Ngaphane ungumuntu onenkinga yamaphupho, amaphupho wakho awaveli, amaphupho wakho awacaci. Sondela ke nasi isihlahla umphafa umlahlankosi. Lesi sihlahla lesi isihlahla esipowerful ngohlobo oluyisimanga. Siyakwazi ukuvala izinto zakho, siyakwazi ukuvula izinto zakho. Kuya ngokuthi wena ugobela wakho ukufundise kanjani noma ithongo lakho likukhanyisele kangakanani ngasolwazini lemithi. Spirituality is very deep. Spirituality is very deep. So kubalekile ukuthi ube ne-understanding. But asike senze lokhu namhlanje. Thola amahlamvu walo muthi, ubese uthola impepho yabathwa, uthola impepho yezangoma, uthole impepho yamawele. Qobe konke ukuhlanganisa. Makuuthi kuyabaswa ekhaya ubese uthola into engangesandla yomlotha, ubese uthola isandla esi1 ufake phakathi. Yonke lento i-combination one hand in everything. Then uzobe uyaqhuma. Lento uyenza for a period of 3 consecutive days. Uyenza ngo9 ntambama. Awuyichithi, uzothi ngosuku lokugcina mase uqhuma ubese uyageza ngayo. Lento ikusiza kuphi na? Ikusiza ekuthenini ivule amaphupho. Because impilo yomuntu, umuntu nomuntu impilo yakhe incike kakhulu emaphusheni. I-direction yempilo yakho nokuvuleka kwezinto zakho nokwenzakala kwezinto nje empilweni yakho kuncike kakhulu emaphusheni osuke uvuka nawo. So iwona akunikeza umhlahlandlela wokuphila kwakho nempilo yakho ukuthi impilo yakho izohamba kanjani. So sebenzisa ke lokhu kuzokwazi ukuthi kukusize, kukuvulele, kukwazi ukuthi kukukhanyisele kube kuhle kube mhlophe. Unless ke ukuthi ufuna ukusiconverta, ukujikisa wena le nkulumo le engiyishoyo ubese ufuna ukuthakatha ngaso. Angizongena lapha kwakho lokho nelinye ilanga. Uzokwazi ukuthi usizakale kuloko engikuchazela kona kokuvula amaphupho nokukhanyisa amathongo wakho ukuze into zakho zikhanye kube kuhle kube mhlophe. Siyabonga.